Bantu besimame nginginina kulokho. Ngiyacela kanza ukuthi nike nifunde ukubambisana. Nike nifunde ukuhloniphana abantu besimame. And ngiyanitshela mancane amadoda noma abantu besilisa abayothatha abantu besifazane kancane. Mhla nina ninodwa nafunda ukubambisana, mhla nina ninodwa nafunda ukuhloniphana, mhla nina ninodwa nazi ukuthi yonke into eniyenzayo niyenza ngokubambisana. And inganza kwethu wazi ukuthi isithunzi somuntu wesifazane uyosivikela njengalokhu nawe ubuyovikela esakho. Ngaphambi ukuthi kube khona into ofisa ukuyenza kuyena ucabanga bekuyoba njani uma ngabe lokho kwenziwa kuwena. Before ukuhlekise ngesimo sengane ngabe yomunye umuntu, ngizibuza ukuthi wena ngoba nawe uzele bekuyoba njani uma kuwuwena odlula kuleso simo. Siyeke ukushare izinto ezihlambalaza abantu besifazane. Nganza kwethu isikhathi lesokuthi nina nibambane, nina nibe i-team, and once team akekho umuntu ongena phakathi kuwena nihlwakaza. Ngamanje bekuyisikhathi sokuthi nina nibe united. Bekuyisikhathi sokuthi nina abantu besifazane ngoba nalibona ukuthi izwe linjani. Most of the things ezenzakalayo ze against nina. Nibambane ngezandla. Ekuthenina we will never entertain into edicilele isithunzi somuntu wesifazane. Yonke into eyenzakalayo makuyinto ehlambalaza ingane ngoba nami ngizele ngeke ngiyishare lento. Futhi ngeke ngikhulume kabi ngenye imbokodwe. Asibuyiseleni ukubaqotha empilweni zethu nganza kwethu. Ngeke ngasho eqaleni evidweni ukuthi uma ngabe lo 100% wenkinga esibhekene nazo eSouth Africa sifuna ukunqoba kepha singazi soqala. Kubiza ukuthi abantu besimame bahlangane kuqala babambisana bese sazi ukuthi bona bebodwa bayazwana yini, bayi-team yini bona. Asikwazi sithi sikhuza ukuhlukunyezwa kwabo kepha babona bebodwa bahlangene kwayibona bayahlukumezana bebodwa, kwayibona bebodwa bazwisana ubuhlungu, kwayibona bebodwa bathathelana amadodo, kwayibona bebodwa baxoshisana emsebenzini, kwayibona bebodwa bahlukumezelana izingane zabo kodwa bazi ukuthi babazali bonke bazela, kwayibona bebodwa babhidliza imishado yabanye abantu. Yiyo yonke into lekufanele siyilungise ngaphambi kokuba siqhubekele phambili. We can say sifuna ukulungisa izwe kodwa kulo 100% wenkinga esinazo mhla abantu besimame bafunda ukubambisana siyokwazi ukuthi siyizwe siqala kuphi ukulungisa inkinga.